Ngiyababingelela abantwana basekuphakameni. Sizovula ngesihlabelelo 195 inkosi busokuphama kwebandla. Ngiyalithanda ngokulizwa Elizayo uke ngakholo langilibone ngilibone Elizayo oke ngakholo langilibone ngilibone wenhliziyo yami angawena namakangakanani Ngalebonanga wenhliziyo yami angawena namakangakanani anda ginga lebona genga lebona awe inhli
Loli
Your way inhle wanhle ziyo yami iyo yami ngisize ona amathe lawo Jehovah ogese dikali la logo kala se gilinde ele sipili when easy yo yami ngisize ona amathe la Jehovah ogese dekali la logo bala eloguta la sengilinde sibili oh amen Amen, amen. Yahweh, amen, amen. Amen, amen. Yeah, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Asbo. Amen. Incwadi yamaHubo 31 from verse 6 to verse 9 to verse 8. AmaHubo 31 from verse 6 to verse 8. Ngiyabazonda abakhonza onkulunkulu abayize. Kepha mina ngithemba uJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakho. Ngokuba ukubonile ukuhlupheka kwami, wazinaka izinsizi zomphefumulo wami. Awunginikelanga esandleni sesitha. Wazimisa izinyawo zami ezindaweni noma endaweni ebanzi. Amen. AmaHubo 27 from verse 3 to verse 6. Noma impi imisa ngakimi, inhliziyo yami ayesabi. Noma ngivukelwa ngokulwa, nokho nginethemba. Kunye engikucele kuJehova, ngiyakufuna khona. Ukuba ngihlale endlini kaJehova izinsuku zonke zokuphila kwami, ukubona ubuhle bukaJehova, ngibuke ithempeli lakhe. Ngokuba uyangithukusa edokodweni lakhe ngosuku lokuhlupheka, angicashise ekusithekeni kwethende lakhe, angiphakamisele edwaleni. Nalokhu ikhanda lami liza kuphakama ngaphezu kwezitha zami ezingihaqileyo. Ngizakunikela iminikelo yokwethaba ethendeni lakhe. Ngihlabelele ngidumise uJehova ngogubhu. Amen. Esizweni sakwa-Israyeli kwakukhona indoda. Le ndoda igama layo kwakuDavid. Le ndoda yayiyinkosi. Ihlakaniphile kakhulu. Futhi icebile kakhulu. Ayikho inkosi kwa-Israyeli ihlakaniphe njengoDavid. Ayikho inkosi kwa-Israyeli eyayicebile njengoDavid. Wayeyinkosi enayo yonke into. Namakhosikazi ayemaningi. Nezinkomo ziningi. Nezindlu zinkulu. Enayo yonke into
umuntu ongase eyifise emhlabeni. uDavid wayenayo yonke leyo nto. Kodwa futhi ayikho inkosi kwaIsrael eyayesaba uNkulunkulu njengoDavid. Ayikho inkosi kwaIsrael enokuqonda ngendaba kaNkulunkulu njengoDavid. Abantu abaningi mabekholwa abazi ukuthi bakholelwani. Inkinga leyo yokuqala yokuthi ukholwe kodwa ungazi ukuthi ukholelwani. Kodwa abantu abaningi abakwazi lokho. Kodwa uDavid wayazi ukuthi ukholelwani. Ngoba wayesaba uNkulunkulu, esaba uNkulunkulu eyinkosi, esaba uNkulunkulu ecebile, esaba uNkulunkulu enayo yonke into, enamabutho ayistrong. Ayikho into wayengenayo. Ngisho amakhosikazi wayenayo, ayikho into nje owayengenayo. Kodwa ayikho into eyayinkulu enkosini uDavid njengoNkulunkulu. Abantu abaningi siyasifunde ngabo eBhayibhelini. Siyasifunde ngabantu abangabaprofeti. Kodwa bengabaprofeti nje abahluphekile, ababizwe uNkulunkulu ukuba besebenze lo msebenzi othe uNkulunkulu abawenze bese beyawenza. Kodwa uDavid waba umprofeti ngokukholwa. Hayi ngoba waye umprofeti ngempela, kodwa ukukholwa kwakhe kwagcina kumenza eba umprofeti. Ukukholwa kwakhe kwamenza ukuba egcine ekhuluma noNkulunkulu yena qobo lwakhe ngokukholwa okwangahlanganiseki nalutho. Njengoba silapha, ayikho into engaba ingozi njengokuthi ukukholwa kwethu kube ilento ebizwa kuthiwa ifanatism. Ifanatism ukukholwa okukhulu kodwa okunokuphukuphuku phakathi. Ekholwe kakhulu umuntu kodwa engazi ukuthi lokhu kukholwa kwakhe kusuka phi kubheke phi. Lo muntu kuthiwa ifanatics. Isikhathi esiningi uma ukhuluma nalowo muntu akakulaleli ngoba isikhathi esiningi ucabanga ngenhliziyo, akacabangi ngengqondo. Inhliziyo ke isebenza ngemizwa, cabanga ngemizwa, ngacabanga ngengqondo. Ngajabula kabi uma ngingahola ibandla labantu abangacabangi ngemizwa, abangacabangi ngenhliziyo, kodwa abacabanga ngengqondo. Ngoba isikhathi esiningi ukucabanga ngamizwa akukusezulwini, kodwa umuntu ezulwini usiwa ukucabanga ngengqondo, ingqondo yakhe eyiqoqe, eyenze kuba yazi ukuthi lento isuka phi igcine phi. Uma ukukholwa ungakwazi ukuthi kusuka phi kugcine phi,
kusho ukuthi umuntu okholwa ngenhliziyo, umuntu okholwa ngemizwa, umuntu ongahlubuka noma yisiphi isikhathi, ngoba awukholwi ngokuqonda kodwa ukholwe ngemizwa. Awunakho ukuqonda kokuthi lento engiyikholwayo inobuqiniso obungakanani, ngoba ileyo nto okuqala kufanele uyiqonde ukuthi ukukholwa kunobuqiniso obungakanani. Ukukholwa kuphephe kangakanani, kuyiphephisa kangakanani impilo yami ngila emhlabeni, kuyiphephisa kangakanani impilo yami sengifile. Uma ungenakho lokho kuqonda, usenkingeni yokuthi ukukholwa okokuqala iqiniso lakho lingakanani. Ukukholwa kuyiphephise kangakanani impilo yami ngisesemhlabeni. Ukukholwa kuyiphephise kangakanani impilo yami sengifile. Because ilawo ma stages esinawo. Sinempilo ezimbili. Kukhona impilo esiphila la emhlabeni, bese kuba khona impilo esiphila sesifile la emhlabeni. Kodwa isiwula sibonakala ngoba sikhathalela impilo yasemhlabeni ngaphezulu kwempilo eqhamuka emva kokufa. Isiwula siyaye sibonakale ngokukhathalela impilo yala emhlabeni ngaphezulu kwempilo esiphila emva kokufa. Isiwula ke leso. Noma umuntu onjalo engahlakanipha kangakanani kodwa uyisiwula, because akanayo ivision yempilo yakhe. He has got no true vision of his or her life. Impilo yala emhlabeni kufanele ukuthi uma uyesekele ngento eyiyo. Impilo ezoqhamuka emva kwale kufanele ukuthi uma uyilungisele ngento eyiyo. Ikhona ke ngithi baningi abantu eBhayibhelini kuyakuthiwa babekholiwe, kuthiwa babehlakaniphile, kodwa ngithi mina umuntu owayehlakaniphe kakhulu uDavid, ngoba konke ukuhlakanipha kaDavid wakubhala phansi siyakufunda. Konke ukuhlakanipha kukaDavid siyakufunda sikubone. Sinaye umuntu owathi engadinge lutho. Angazi noma kuthiwa uDavid wayenamakhosikazi ako 300 or what. Kodwa wayenamakhosikazi amaningi. Yonke into yakhe mayibalwa iningi. Kodwa kuwo wonke lawo makhosikazi, kuzo zonke lezo zinto, uDavid isikhathi sakhe esiningi wayesichitha ngokukhonza uNkulunkulu. Kodwa namhlanje uma ungasube nomuntu, abantu namhlanje njoba mnabona nje begcwele bacabanga ukuthi khona izinto abanazo njoba bengazile nje esontweni. Bazi ukuthi khona izinto abanazo. Uma umuntu eke waba nemoto wafunda, waba nemoto wahlonipheka, ubona ukuthi isikhathi sakhe ukuthi esijabulise ngalezo zinto, akanaso isikhathi sokukhonza uNkulunkulu. Kodwa uDavid wayeyinkosi
ecebile, enayo yonke into, kodwa isikhathi sakhe sonke wayesichitha ekukhonzeni uNkulunkulu, wayesichitha ekufundiseni abantu ngoNkulunkulu. Ukuthi wayenjalo asitshelwa ngabantu, sitshelwa into oyibhalile phansi yena. Sitshelwa into owayibhala phansi yena. Uthi lapha ngiyabazonda abakhonza oNkulunkulu abayize. Kusho David. Ngiyabazonda abantu abakhonza oNkulunkulu abayize. Kepha mina ngithemba uJehova. Ngizakwethaba ngijabule ngomsa wakhe. Ngokuba ukubonile ukuhlupheka kwami, wazinaka izinsizi zomphefumulo wami, awunginikelanga esandleni sesitha, wazimisa izinyawo zami endaweni ebanzi. Amazwi kaDavid la utshengisa ukuthi isisekelo sempilo umuntu ohlakaniphile elapha emhlabeni uJehova. Ebese efundisa ukuthi uJehova kufanele umkhonze kanjani ulapha emhlabeni. Kodwa abantu abaningi bazi ukuthi kufanele befune uNkulunkulu ngoba bese inkingeni. Bonke abantu, bonke, njalo abantu bafuna uNkulunkulu ngoba bese inkingeni. Bafuna uNkulunkulu futhi abamfuni ukuthi bemkhonze, bamfuna ukuthi bemkhonzelwe. Abantu abakabanayo i-insight, the true insight kaNkulunkulu. Abakabanayo i-true insight yempilo yokuthi yini engidingayo, yisiphi isisekelo sami okufanele ngibe kusona ngila emhlabeni, isiphi isisekelo sempilo okufanele ngibe sona sengidlulela emhlabeni. Lokho okuyikho bakubona kukude. Lokho okukude bakubona kuseduze. Sho njalo babilanga uthi lezi zinto esithi ikhona azikho. Kodwa lezi zinto esiyesibona sengathi azikho izona ezikhona. Uthi inkosi uSolomoni konke kuyizeleze. Ukuzijabulisa kwala emhlabeni kuyizeleze. Ukufuna into yala emhlabeni kuyizeleze. Kodwa iqiniso lento ekhona into yasezulwini. Kumasonto edlule kade sihleli noSithole mvangeli kade sihleli lapha. Sithole behleli lapha. Njengoba bekhona nje abavangeli. Seza naye la emhlanganweni. Bengimemukelisa isidlo khona la. Kuyo January bemukelisa isidlo khona. Kuyo January kade sina naye lapha. But where is he? Where is he? He's no more. But has he perished? No, he's not perished. He exists. There's no such thing as
perishment or perishing elokhuzeni kumuntu. A human being, a human being, whether you're calling him a human being, does not perish. What perishes is a flesh, but a person does not perish. Yasho njalo inglosi kithi. Yasho njalo hlaleleni. Wathi nina khombisa ukuthi wathi nina lento enithi umzimba wena ayikho. Kusho njalo wathi lento enithi umzimba wenu ayikho, lento ifana ne-overall. Wathi eniyikho ilokhu eningayiboni eningakuboni kini. Wathi ikhona kokuyikho. Wathi kodwa lokhu enithi nina nikhona akukho, kuyinto ye-overall nje. Wathi kuzohamba kuhambe kukhathale kubole kube yiyo yonke into kuphele. Wathi kodwa umzimba wakho lo oya kuNkulunkulu uyohlale unjalo. Wathi ke iwona ke ohamba nawo, iwona ke ovela phambi kwaNkulunkulu, hayi lokhu kuzobola kubekwe elokhuzeni emgodini kudliwe zimpethu. That's what it is lo mzimba wethu. Njengamanje njena usithole uhlele emakhazeni umzimba wakhe, in months to come uzobudliwa zimpethu, kodwa yena ngeke zidliwe zimpethu. But ukuthi ubeyapi ijudgment ilapha, iphelela lapha. Yonke impilo yakhe isongwe la. But umzimba wakhe in months to come uzobe ubolile, udliwa zimpethu, impethu zobe zidla ngishamehlo, zidla ulimi, zidla yonke into. Kodwa usithole, the real Sithole angeke adliwe zimpethu. Kodwa ukuthi uyapi kuzosho impilo oyiphile esekulomzimba. Iwona ozojaja ukuthi ngenkathi usekulomzimba, what did you do, what did you not do, what did you say, what did you not say. Manje na ke ngikhuluma ngilinganisa ngoSithole because you think ukuthi lento engikhuluma ngayo i-fiction ikude. Manje ngitshela ngoSithole kade lapha njengamanje oba ngikhuluma usemakhazeni, but in 3 months 4 months uzobe edliwa zimpethu. Kodwa umzimba wakhe wangempela lo uhlaleleni wayesitshela wona ngeke udliwe zimpethu. Kodwa ukuthi uzophila kanjani uzojajwa impilo obeyiphila esekulomzimba. Iwona ozojaja. But mind you, the life usithole osoyiphila is forever. But he died at, I don't know how old, but he must have been something like 40 years or so. Ela emhlabeni. He was counting years ukuthi manje sengino 40 years engazi ukuthi actually ngisalelwe izinsuku eziwu30. He was counting insuku obeyiphila kuzo kodwa ezingekho ebezimayinazwa wangayicounter ezilokhuza eyisele. Namhlanje na ke ziphelile. And where is Sithole? Is death a fiction? Is death a fiction? Do you think ukuthi everything about Sithole is perished? Iphelile? No, ayiphelile. Sithole is somewhere existing. He is somewhere. But yonke impilo yakhe isizoqhutshwa indlela oyiphile ela ukuthi Sithole ngenkathi ulapha wenzeni. And that judgment is forever.
Uma ngabe engazange wenza kahle la emhlabeni seyohlupheka kuze kube forever. Uma enze kahle la emhlabeni usiyobusa forever. Konke kuyizeleze. Konke kuyizeleze. Uma ungakwazi ukuyicabanga lento engiyikhulumayo uyisiwula. Uma ucabanga ukuthi ngize lapha ngizofuna ukuphila, ngizofunani ungazile ukucabanga lento engiyikhulumayo uyisiwula. Kodwa uDavid wayengenjalo. uDavid wayenayo yonke into, wayeshiya abafazi bakhe, eshiya inkomo zakhe, wayenezingane eziningi nanani, kodwa sonke isikhathi kushona ilanga eyokhuluma noNkulunkulu. Ona ebuye ethi inkosi ngonile. Yabo. Ayikho into owayene clear understanding nayo njengoNkulunkulu. Ayikho. La kade ngifunda isihlabelelo 195 somprofeti uIsaiah Shembe. Umprofeti uIsaiah Shembe wasakhela real life after life. Wasakhela ukuthi sibone ukuthi kunesidingo sokuthi umuntu ohlakaniphile, a wise man, a wise woman, fanele ukuthi elangazelele ukuya ezulwini. Sho njalo Shembe. Uthi ngiyalithanda ngokulizwa lelo lizwe elizayo, ngokhululwa ngokulibona wenhliziyo yami. And that lelo lizwe elizayo esilithanda ngokulibona usithola usalibonile, the person who has been with us now. Thina sathi siyalithanda ngokulizwa, kodwa usithole uselibonile lelo lizwe elizayo. Ukuthi ulibonela mjabulisa noma limjabulise asazi, but as a matter of fact usefikile kulo, usithola our best friends is no longer with us. He is gone to where we are all going. He's gone. But he's not lost, because where he is gone, we are also going to. All of us. It's just a matter of saying, asazi ukuthi njoba hleli njena ubani kithi ophambi komunye. But we are all on the way. Sonke njengoba silapha nje siyahamba, siya kusithole. Sithe siqala unyaka ubengazi na usithole ukuthi koqala uFebruary esekulelo lizwe. Mhlambe ziningi izinto beyibalile ukuthi kosha uDisemba kuzona, kodwa akafikanga lapho. He is now gone. As he is gone, he is not alone. We are all on the line following him. The only problem, just like ukuthi asazi ukuthi sineminyaka emingaka esele yokufa, asazi ukuthi phakathi kwethu ubani ophambi komunye, kodwa njengoba hleli njena ukhona ophambi komunye. Ukhona ophambi komunye. It's a fact. Ukhona ophambi komunye. Kodwa sifihlele okwazi ukuthi njengoba hleli ubani wena uphambi komunye, wena uphambili, wena uphambili, sikufihlele lokho. Kodwa njengoba hleli ukhona ophambi komunye, nomunye. Futhi is very likely ukuthi mhlawumbe kophela unyaka ekhona phambi kwaphakathi kwethu ongasekho, selandula usithole. That is a fact which you must accept. We must not fear it. Usho njalo Shembe uthi ngiyalithanda ngokulizwa lelo lizwe lizayo, ngophunyulwa ngokulibona wenhliziyo yami. Lithande izwe lizayo, kodwa ngeke ulithande izwe lizayo uma ungakaze umkhonze uJehova. Ngeke uzolithande izwe lizayo uma ungamkhonza uJehova. Kodwa ukukholwa kufanele ukuba kube neqiniso. Ukukholwa kube nethemba elinokuhlakanipha okuphelele.
kungabayikho ukuthuthuzela nje. Okokuqala fanele ube ne-foundation yokukholwa. The first thing is the foundation yokukholwa. Yini yokuqala okufanele ngiyithole uma ngifuna ukuba ngingene ezulwini? Yiphi into yokuqala okufanele ngiyithole uma ngifuna ukuba ngingene ezulwini? Into yokuqala okufanele ube nayo ukuze ungene ezulwini ukungabi nabanye onkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wakho ebe munye, kube uJehova kuphela. Into yokuqala leyo. Lo nkulunkulu, leli zulu esiya kulona, leli zulu usithole osekulona, alingenwa nezinye izinto. Alingenwa nezinye izinto. So into yokuqala ifoundation yakho ukuthi ungaba nabo abanye uNkulunkulu, kube uNkulunkulu wakho kube uJehova kuphela. Ulele uvuka uhluphekile ungahluphekile njengoDavid, kodwa wazi ukuthi noma ngabe kunesitha sakho noma kuyini, uyazi ukuthi you report to one person only, and that person is Jehovah. Akakho omunye futhi, ithemba lakho lokuqala uJehova. And uma usumazi uJehova, yazi ukuthi yini uNkulunkulu oyithandayo, yini uNkulunkulu ongayithandi. And that's a life. Uma ngabe ukini, uyazi ukuthi yini engizothi mangiyenza ubaba ephatheke kabi, yini engizothi mangiyenza ubaba ejabule. Leyo nto eyenzeka kubaba wakho nakuNkulunkulu injalo. All you have to do to ask yourself ukuthi yiphi into uNkulunkulu oyithandayo, and into yokuqala uNkulunkulu oyenyanyayo ukuba nabanye uNkulunkulu ungaphansi kwakhe. Uma uba nomunye uNkulunkulu ungaphansi kwaNkulunkulu, yazi uNkulunkulu akakuthathi ngokuthi wenze isono. Yabona khona umehluko phakathi kokwenza isono nokuhlubuka. Ikho ngithe kulo nkosikazi wasekuseni, angingeni indaba yakhe ngoba uhlubukile. Khona umehluko phakathi kokwenza isono nokuhlubuka. Sonke siyazenza izono, kodwa ukuhlubuka kushenye into. uNkulunkulu uma ngabe ukhonza omunye uNkulunkulu, ukuthatha ngokuthi uhlubukile, umhlubukile. And maya ethi umhlubukile, uya ekuzonde. Ayikho into ebuhlungu njengokuzondwa uNkulunkulu. Niyazi ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuzonda umuntu, ekuzonde ngempela. Incwadi kaExodus 21. Exodus 20. From verse 4. Ungazi
from verse 3, ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo nomfanekiso okusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungasikhonzi. Lalela kunumber 5. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu, uzisho yena. You must not doubt it. NginguNkulunkulu onomhawu. Ngihambela ububi bawuyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Uthi uNkulunkulu, kusho uNkulunkulu, and this is angaze ngizwe abantu bekhuluma lento. Lento is embedded la emthethweni elishumi. Kusho ukuthi into ekhona futhi engashintshi. Ukuthi uNkulunkulu unomhawu. It's a law. Ukuthi uNkulunkulu uma ukhonza abanye uNkulunkulu ukuthatha ukuthi uyamzonda. Hayi ukuthi ukuthatha ukuthi uyamzonda. Kusho yena ukuthi ngihambela isono esizukulwaneni sesithathu nesesine sabangizondayo. Ngokuthi ube nobanye uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu uyamzonda uNkulunkulu. Ngakho ke njoba umzonda uzokushaya ezeshaye ngisho izingane zakho. Eshaye nezingane ezalwa zingane zakho. Eshaye nezingane ezalwa zingane zakho. Ekushayela nje isono sokuthi wena umkhonze nabanye onkulunkulu, umhlanganise nabanye onkulunkulu, uthi ngiyabashaya abangizondayo. Kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo bagcine imiyalo yami. What a wonderful thing. Ngibenzela umusa abangithandayo bagcine lokho engibatshele khona, bagcine umyalo wami. Ngibenzela umusa abazinkulu. Kodwa labo abangizondayo abangihlanganisa nabanye onkulunkulu ngiyazonda, ngize ngibahlasela, ngize ngihlasele isizukulwane sabo sesithathu, ngize ngihlasele isizukulwane sesine sabo. And lokho awukwazi ukushintsha. Kuyaphambana. Athi amakholo hayi thina asenasono thina. Izono zethu ihlanziwe. Asinasono thina. Kodwa lapha uNkulunkulu uthi unesono esenziwa ngoyihlo omkhulu. Kusho uNkulunkulu. Usho njalo uShembe uthi sithwele izono zobaba omkhulu zodingana nosenza khona sisithwele. Ngoba kwasho uNkulunkulu akwazi ukujika ngoba kusho uNkulunkulu ukuthi sisithwele. Ukube siyazi ngabe sifuna indlela yokuthi izono zokhokho bethu zisuka kanjani kithi. Ikhona indlela ukuthi sifune ukuthi izono zobaba omkhulu zisuke kithi. Kodwa ngenxa ukuthi abantu abaze ngakunaka ukuthi banezono zoyisemkhulu, into abayaziyo nje ukuthi hayi ubaba wafe ngaganiwe engalobolile bese bebalobolela. Ubaba kwabanjani umama, iyona lento abatshelwa zilokhuza le. Kodwa akusona into yasezulwini le. Yonke lento ekhulunywa izangoma, amanazaretha zangoma noma abahlolayo ayaziwe ezulwini. Kodwa isono somzali wakho, isono sokhokho wakho sikhona ngoba kwasho uNkulunkulu emiyalweni elishumi ukuthi sikhona. Ngakho ke sikhona. Kodwa ngikhuluma ngalokho.
ngikhuluma ngokuthi thola ifoundation yokuthi ukuze ngithande uNkulunkulu yini yokuqala ekufanele ngiyenze. Yonke into yokuqala kufanele uyenze hlukana namasiko akini, ulandele amasiko kaNkulunkulu ngokugcwele. And there's no shortcut. There's no shortcut. Uma ufuna ukuphelela uNkulunkulu, phelela. Sho njalo uDavid. Uthi into engicelayo. Ngicela ukuba ngihlale endlini yakho. Empilweni yami yonke. Sho njalo uLukhuza uDavid. Uthi ngicela ukuthi ngihlale endlini yakho. Now, Amahubo 27. Kunye engikucela kuJehova, verse 4. Ngiyakufuna khona ukuba ngihlale endlini kaJehova izinsuku zonke zokuphila kwami. uDavid bangaki kithi abake befuna ukuthi ngicela Nkosi ukuthi ngihlale endlini yakho izinsuku zonke zokuphila kwami. Uzohlala kanjani endlini kaJehova ngelinye ilanga uzophuma uyatholakala usuma isimbuzi lapha emsamo sobiza oyihlo omkhulu. Uhleli kanjani endlini kaJehova? Kuyatholakala usoshisa impepho lapho sobiza oyihlo omkhulu abadala. Kuyatholakala usobika kobaba omkhulu uthi uhleli endlini kaJehova. No. Into yokuqala ukuthi sifune ukuhlala endlini kaJehova impilo yethu sonke yonke. And ukuhlala endlini kaJehova kusho into it's not just something ukuthi khona indlu kaJehova uzoyibona laphana bese ufika ungena kuyo. It's not like that. Ayikho indlu kaJehova uzoyikhomba uthi nansi indlu kaJehova sengiyohlala kuyo. Kunjalo. Ukuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho is the change of lifestyle. It's a change of lifestyle. Hayi ukuthi khona indlu ozoyibona kaJehova ozofika ungene kuyo. No, it's a change of lifestyle. Ukuthi this life engiphilayo ayingenzi ukuthi ngihlale endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zami. I lifestyle eyenza ukuthi umuntu ehlale endlini kaJehova ile nale. And mase uhleli endlini kaJehova usushintshe i lifestyle yakho. Ilapho ozoqala ukubona uJehova ekhuluma nawe. uNkulunkulu uyakhuluma nabantu abamthandayo. Noma bebengayi baba prophet. uNkulunkulu uyathuma izingilosi ukuba zohlala nabantu abamthandayo. Ebathande, ebathume. Njoba silapha nje. Sinengilosi. Yathunywa ezulwini. Iyasibheka. Iyasithanda kakhulu. Asibona abaprofeti angisena umprofeti. Kodwa kuthunywa ingilosi ukuthi ihlale nathi. Lezi zinto engiyikhulumayo lama verse engiwafundayo ngangiwafundiswa ingilosi. Wonke lama verse engiwathikhilela ngisaswafundiswa ingilosi. Ethi nansi impilo. Mawufuna ezulwini kuhanjwa kanje. Mawufuna ezulwini kuhanjwa kanje. Siwafundiswa ingilosi. And there's no shortcut ekuyeni ezulwini. Change your style of life. Konke kuyizeleze.
And masithi kuyizelezo uyakubona na ukuthi kuyizelezo uphi usithole bela uphi all the plans obe now where are they akekho aphelile uma life yakhe be weak it is now weak forever kodwa uma behambe kahle ngendlela kaNkuluNkulu namhlanje uphambi kwaNkuluNkulu today angikhulumi ngenye isikhathi today uphambi kwaNkuluNkulu. But where is his life? Uma ngabe behambe kahle kabi uyobuye icorrecte nini leyo nto obeyenza la emhlabeni. He will not. I'm talking about someone ebekade simthanda sihleli naye lapha sikholiwe senza yonke. I'm giving an example of something enizoyi understand ukuthi this life is nowhere, is no more to all of us. Angikhulumi ngabantu abakudala ngikhuluma ngomuntu besinaye lapha sikholiwe na ukuthi njengamanje nje usemakhazeni isidumbu sakhe silele lapha na si useless. Few months to come sobe sibolile. That's a fact. Konke ubuhle bakho usithole bemuhle insizwa enhle. Uze wafa semuhle. But kodwa the fact is leso sidumbu sizobola. Njengamanje nje mawungasuye emakhazeni yomfice idindizile lapha enganamsebenzi. Ngake inkathi ngiqala ukuba imantshi sasifundiswa uma ufunda uma uyimantshi kakhulukazi ku original code ufundiswa yonke into so uyafundiswa a lot about medicine so that uma udokotela efika ezonikeza ubufakazi yonke into ikhuluma we understand kungaveli bese kuhlwa nje. So ke kwase kufanele ukuthi siyofundiswa ukuhlinzwa kweidumbu. Ngathi ngiyangena kwi-Girl Street ngafica kulela amadoda abantu besifazane kulele nje aqokile. Leli idumbu yizilapha. Kwase kuthathwe esinye somuntu wesifazane sibekwa lapha phambi kwethu. Sikuthiwa sihlinzwe. Masihlinzwa lesi sidumbu. Bona nje laba abantu abakhona abantu abahlala lapha. Yabona nje uma esika nje ilokhu esika umuntu ngathi usika njena inkomo yasesilaheni. Tathe sika lapho ugebheze linqamule libeke lapha na khishwa amathumbu lapha ekhanda ibeke lapha nokuchopho sifike ngokuchopho kuvulwe lapha eswini kuvulwe kuthiwa determine ukuthi lo muntu ubulawe yini nayo yonke leyo nto kubekwe uma sekubuyisela kuthatha amathumbu efakwe ekhanda. Yabona nje ubone nje ukuthi umuntu ofile is nothing. He's nothing. Hey leyo nto leyo hey kwaphela isonto ngiqala ukubona lento ngathi mina it's like that. Thatha amathumbu omuntu nje nama sekubuyisela kusaziwe uthatha amathumbu omuntu sekujahiwe manje kuthatha amathumbu omuntu efakwe ekhanda. Kodwa vela nizona vela azobola. Ukuthi afakwe ekhanda kunamsebenzi muni ngoba azobola. Kuthathwa nje nogebhezi kuthatha kufakwa noma phi kuthungwe ngoba vele into ezobola. And you start knowing ukuthi there is nothing like human being. I can't a human being. I saw it. And honest bagcwele lapho nesibona bayijwayele lento. Mina ngangayijwayele yangithusa kabi lento lena. Uthi hawu kanti umuntu isayi umuntu kulula nje ukuthi ikhanda lomuntu lisikwe nje nogebhezi libekwe lapha na kukhishwa ubuchopho nifunde ngakho kubekwe etafuleni nifunde ngokuchopho komuntu nifunde ngamathumba omuntu uyabona kuthathwa njengamathumba enkomo nje. Yabo. And that's what we are, all of us. That's what we are.
That's what we are. And this is a fact. This is a fact. Ngithi-ke fanele ucabange ngengqondo. Look at facts and see the facts. Ukuthi nanti iqiniso linje and leli iqiniso leli lizohamba ledlule la. Njengoba ngikhona nje ngizohamba ngihambe iphele lento engiyona. Bese kuqala enye impilo eyimi kodwa leyo mpilo izothathelwa kule mpilo engiyona manje. It's not a fresh life. It's a continuation of this life. Yeah. Umuntu okumuntu ngempela uhlala lapha kuwe. Yabona uma ungase uthathe imoto uyithathe uyifake injini iyayidrive imoto bese igijima kodwa uma ukhipha injini leyo moto ayithishu kodwa injini iyodwa ungayifaka amasondo igijime. Ngoba imoto, what we call motor, is an engine. Nyakwazi lokho. When we talk about motor, imoto is an engine. Imoto is not lento lena ewugebhezi ehlala kuyo. Imoto is an engine yemoto. So uma ngabe ukhipha engine yemoto leyo nto ohleli kuyo iyohlala nje ithuli ingaba namsebenzi. Kodwa uma ukhipha engine ufaka i-engine uyifaka amasondo uyilokhuza ingahamba engine. Ngoba imoto engine. So the same thing applies to us. Umuntu umphefumulo womuntu. Uma uphuma umphefumulo womuntu, umuntu ufile akanamsebenzi ngoba umuntu umphefumulo womuntu. Imoto injini yemoto. Uma le injini ingekho imoto iwugebhezi. Kodwa uma injini iphila injini before ikufakwe umzimba wayo iyatestwa yona idrive yona ihambe yona. Bese kubonakala ukuthi imoto iyaphila ihamba injini imoto ingekho. Kuyihambe le njini yodwa bese kufakelwa emotini ke bese ihamba imoto. So the same thing applies to our soul, our spirit. Thina siumoya umphefumulo ohambayo. Uma uphuma umphefumulo lokho esikhona kusala kube ugebhezi. Kodwa through that spirit thina sibonakala sikhuluma njengemoto ibona ihamba igijima kodwa into egijima kuseqinisweni injini yemoto. Nathi ke sinjalo ke manje ke ngithena ifoundation yethu ukwesaba uNkulunkulu ukwesaba uJehova. Ukwesaba uJehova uthi ke lokhuza uDavid into engicelayo ukuthi ngihlale endlini yakho kuze kube sekupheleni kwensuku zami. Uthi uShembe khumbula ukuthi namhlanje usuwenze isivumelwano sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Uthi uDavid ngicela ukuthi ngihlale endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zami. Ngithi ke uma ethi uDavid ngicela ukuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zami akachazi ukuthi khona indlu okuthiwa nansi yana indlu kaJehova, let me go and sit in that house for the rest of my life. No, that is not what David is saying. But David is saying, let me change the style of life. Angikushintshe ukuphila kwami kube ukuphila okwamukelekile kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. So ukuhlala endlini kaJehova, there is no house, but is a lifestyle. It's a lifestyle. So into yokuqala ukukholwa lokho, foundation yokukholwa. Uma uthola kuDavid uyothola ukuthi uDavid yonke into wayifundisa kanjalo. Then the second thing, vision yokuphila kwakho. Where are you going? What is your ultimate goal for your life? Where are you going? Huh?
Makuthiwa njena awenze ivision yempilo yakho. What is your ultimate goal yempilo yakho? Ukuthi ngelinye ilanga uhambe ngemoto, mawungenayo imoto. Ngelinye ilanga ube nezitolo. Ngelinye ilanga ube nani ube rich ufane nompisana. Is that your goal? Is that what you want in life? What is your life? What is your goal? What is your vision? Yes. Ivision yewula. Uthi ngelinye ilanga efane nompisana. Ivision ke yewula leyo. Kodwa ivision eyihlakaniphi ukuthi ngelinye ilanga ekwazi ukuhlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakhe. Ivision ngiyihlakaniphi leyo. Ngoba uyazi ukuthi uma eke wahlala endlini kaJehova kwaze kuba sekupheleni kwensuku zakhe, that life does not end. Noma suwedlule emphefumulweni wakho usuhlule lapho khona uzobe sahleli noJehova. And I so much believe ukuthi usithole namhlanje uhleli phambi kwaJehova. I fully believe in that because angiyiboni into engasiyenze usithole engangena ezulwini. Angiyiboni. Usithole ngathiwa mangathi uthola kangena ezulwini ngasho ukuthi sonke ngeke singene ezulwini. Ayikho into engenza ukuthi usithole engangena ezulwini. Ngabe sonke ngeke singene ezulwini mangathi usithola kangena ezulwini. Kodwa usithole namhlanje ukube uyabonakala ngabe manje na usephakamisa isandla ethi mfundisi qhubeka sesifikile thina sesifikile usho njalo manje sithola umfundisi qhubeka usho njalo kimi inkathi ngizambona wathi baba wathi hayi angizokufa wathi usemningi umsebenzi ofanele siwusebenzele uNkulunkulu usho njalo. Angazi-ke noma ubengikhohlisa noma ujunywe ukufa kodwa nisho njalo. And ubekusho lokho esho ngobazi ukuthi ukukholwa kuyambusa more than anything else. Ngizama ukuchaza ukuthi uDavid angikhulumi ngabanye abaprofeti ngoba babizwa uNkulunkulu. Ngikhuluma ngomuntu owayeyinkosi ecebile enayo yonke into. Kodwa ngaso sonke isikhathi wayenayo yonke into kube kwangomunye wayodwa washo njalo uNebukadnezar wathi nasikhathi kaNkulunkulu uNkulunkulu wani mina ngineyinkomo mina nginabafazi mina nginotshwala yabo. Wayihlala phezulu endlini ethi nithi khona uNkulunkulu uphi uNkulunkulu akukho uNkulunkulu ngibona amafu nje mina imini uNkulunkulu. When people besebedakwe ubulima kuyadakisana. Abantu sebedakwe ukulima baye bethi ba uNkulunkulu. Umuntu sedakwe ubulima ke lapho ubulima kuhamba kokudakiswa kwenza ube udakiswe uba isiphukuphuku. Kodwa uDavid akazange wadaka akazange waze wadideka nawo yonke into wayishiya amakhosikazi akhe wayikhethela umfazi omthandayo omuhle bengumfazi wakhe kwala ngisho senza isono kodwa waguqa phansi wathela lokho wathi inkosi ngenza isono ngixolele waxola ngoba wayemesaba uNkulunkulu wayewashiya onke amakhosikazi akhe yothandaza sonke isikhathi wayithandaza yabo sonke isikhathi wayibiza uNkulunkulu. Ayikho into uDavid owayesaba njengoNkulunkulu. Ayikho into uDavid owayepraise njengoNkulunkulu. All the time David was praising God. Ngisho ungabuka amahubo agcwele lapha. Ngaso sonke isikhathi uDavid wayepraise uNkulunkulu. God, thou art the greatest. Abantu abakubone. Uma ngikuwe
ngifukanyelwe nguwe, asikho isitha sami esingakwazi ukufinyelela kimi ngingaphansi kwakho. Wayazi ukuthi kufanele ukuthi ehlale njalo engaphansi kwamaphiko kaNkuluNkulu. And that's what this church is all about that. It's all about that. Ngakho ke akuyona indawo le yokuzofuna ukuphila. Kodwa hayi manje ngifuna ukuphila, hayi angiphile. Hayi manje ngifuna inkomo eziningi, ngifuna ukuganwa, ngifunani. Cha, indawo le yokuzofuna uNkulunkulu. Indawo uzofuna uNkulunkulu. Inkosi busele khona kuswile. Hlabelela Zulu. Inkosi busekuphama ebandla.